Cha. Sizokuzwa ngana. Asizokuzwa ngani. Sizongena. Yebo ngokudabula ngempama. Wena uzokudabula ngempama songena siyangena kusuka. So. Hawu. Ngelani. Hawu la imhlola. Hawu sidakola makula la. Ila? Oh, umngena ngapha. Ama-ofisela amakhulu. Oh, asambeni. Asambeni. Sino la sisiyo lamalunga lethu. Nabo ngeke bazosenze lutho. Well, I'm here to talk to the managers and the owners of the company. Our people are being abused here in terms of the work ethic. There is unfair practice in the work ethic. So I'm here to deal with that. All of them, they're working here. Yes, yeah. Enough is enough for abuse. I can't allow our own people to be treated as bullshit. Doesn't matter when they call you or you kill us or whatsoever. We don't care. We are fighting for our rights. Yeah. I'm sure she posted like share. Chinese in challenge she post. I'm tired of the trouble. Sir, you're tagging. Nina metro, Japan metro ni ashanga ngamasende laphana. Samfikile laphana. Wena ngizobe ngilapha eThekwini. Skathele ngamasimba kahulumeni. Gijimela ubani ngaloba ikhankulu imtsintile laphana. Kopha in town. Niyayikhokobisa ngikhona ke. Jagiwe nini. Oh. The majority, these are women. Buka. 16,000 activism. Buka. Ulmana kanendaba. Wenza hamba yenza talk show. No tie on tuli. Imgodo ngithenga nemsebenzi wami. Anamsebenzi wami kufanele ngizazi. You don't know the real problems. You are busy protecting each other. I'm not here to tolerate any bullshit for anyone. It's all lunga leliso. Imbongolo fana la izoqaba manje imbongolo la. Uyimbongolo wena. Wena uyimbongolo. Futhi uzazi uyimbongolo. Susakhe hamba la. Konke ke lokhu umphakathi wakithi kusukela ngo9 ekseni. Ngizobe ngisele ngilapha kwa best emafemini ngo9 ekseni ngiyobabaza
umphakathi wakithi nezinsizwa zakithi ezisebenzayo nengasebenzi eziphekela abasebenzayo bexhashazwa anginazise ngiyanazisa anginimemi ngiyanazisa sekuyoba kunina ukujula ngicabanga ngiyanazisa ukuthi kusasa lokusayo ngo9 ekseni ngiyobabaza ubest and Phoenix yonke ngithi hawu siyababaza nazo nabachaphaza abantu bakithi abamnyama mandiyandini ngisuka lapho ngiqonde ngqo eConopia nakhona ngiyobabaza kunama flat ke lapha eConopia amaningi abantu abaningi abakhona abasebenza khona lapha emafamily bayaxhashazwa ngakho ke ngithi ngiyonimela ke emphakathi wakithi eConopia ngiyonimela ngiyobabaza kusukela ngo9 ekseni ngiyobabaza nizongibona mase ngifikile izigeni zozizwe umphakathi wakithi ngithi ngiyababaza ngiye ema call center la komhlanga ngiyobabaza ukuthi hawu nawo khisimuzi ingane zakithi ngeke ukuba nazo nawo ngiyobabaza peacefully honestly and truthfully akekho umuntu ozolwa akekho umuntu ozoyenzani ngithi mina ngizohlala ngaphandle kwa stationary kusukela kusasa ngihlala khona ubusuku nemini kuyoze kwenzeke ijustice yengane zakithi exoshiwe yabona eziningi zonke inkinga zabo-ke esengena HR nazo zonke izinto lezi abasebenza esibhehlelayo esingekho emthethweni abantu ngibeke esithobeni kuzakalana ukhuluma ngaso okay lana singena ku4 days yokuqala lo 4 days singena ku4 days for 4 days 6 to 6 mangabe singena 6 days esihlalayo kahle kahle emakhaya ngoba babuyisa uba masingene nangomgqibelo nangesonto kodwa i-overtime ayikho bathi normal okwesibili basisayinisa i-contract yesithathu ngo-April sifike sasayina i-contract ngo-July sasayina i-contract ngoku bebesibuyisele i-contract ethi seyigqi iyaphela ngomhla ka-19 December abanye bethu bayisayinile abanye bethu abayisayinanga ofana namkhandi isayinile ndingongakhange ayisayini iye ama-holiday abasiniki njengoba besithi yaphela njengomhla ka-19 i-contract esekungakanani eyokuqala bathi uJanuary 31 njengoba sebesithi kusuka ku-April kuya kuJanuary 31 amatoho banisebenzisa amatoho nama-permanent ayaxhaphazeka kodwa okusala ama-permanent akhona la lilodwa likhona nawo ayaxhaphazeka ngokwawo isikakhulu nabo bayaxhaphazeka ngoba xa ngaba imali bengasifakelanga bekurobhile emalini kuphinde kuzudingeka uba uyocomplaina sino-14 nadi no-17 years bathatha mangabe sekuphuma ama-U19 Banama-contract lawa ababiza ngama-10 ngaphansi kwabo nina laba noma ngaphansi kwe-agent amakula fanele ayakhela HR ngicela ungixolele bona ukuthi abasheshe abasheshe ngoba ngikhathele ukuxhaphaza ngabantu abacaba mnyama ngicela ubatshele abasheshe masuka lapho ungene emotweni nangu nambi benefits ithuni mangathiwa ngiyashona namhlanje ingane yami ngiyisale nalo ama safety shoes ithuni siyayithengela senibizile Karzayo, cha imoto asukela nazo kala mayisiphi
umsebenzi kunabantu abathi mangabe beqashwa like mangabe lokuthi beqashwa uzothatha mhlawumbe anikeze umshini operate kodwa kunomuntu othola mhlawumbe uno10 years usayikhejwayo akanikezwe umshini mase beqasha bebethathe lo sisi wabamnikeza umshini baze bamqasha uba permanent bese umbuzo wethu uthi lo oyinto komdala no10 years uzoba nini permanent ngoba akayiyeni phela umshini lomuntu unikeza yini umshini uzoba nini permanent lo muntu entule thambe baqasha labantu abayisebenzisanga inqubo yomthetho oimplementiwe like ku-Common Gazette okunye now ungabiza mhlawumbe omunye abantu laba abala understand kusikwazi uqoqa phansi ukubona isolution sethu wena understand bese akona ucabana yale yabona nje le bengiba namaqonga sabona then khona phansi kusikwazi ukuthola phansi uboniswane yabona nje 5 minutes. Yeah, moving then. No. Tell me my job. No, don't be rushing that. 5 minutes. No. Laba wana buhlanga laba. No. 5 minutes. Yabona nje sizelutho zokhuluma yabona nje handa kama sebenza site laba. Ngicela wehlisa umoya mfowethu singene ngaphansi la abantu abathi yes. Sikwazi ukuba solution. Perfect. Nganze ukuthi ngiyabonga bafethu. Umntaka baphi ngiyathokoza kakhulu. Abameceleni sithathe wena nalabantu abathi sikela phakathi. Sikela phakathi. Perfect. Ngicela nabo 3 sikela phakathi. Ngiyabonga mfethu. La isolation abantu abayifunayo. Ngiyabonga. Izolungisa. Yes. Kukhulekani. Into engizoyilela mina la ukuthi ngena ngaphakathi ngicela ukungena naba u3 abaqondana nenkampani. Yes. Na comrade. Esikela ngaphakathi sihamba namaphoyisa ke manje yabona. Okay bafethu. Sihamba namaphoyisa manje. Manini. Wenzani utakiwe ke man hala uthiphoyisa man hawu khuluma kahle hawu ngeke sibulaleke okay guys okay sibulalani ngeke Let's la ngeke siyabusaba awukuthi man ifuna let's into basuka ngicela abantu then sikwazi ukukhuluma le no asikene ngaphakathi ngicela abantu yes okay
Yes, okay. Okay. Uzogobela-ke manje. Ngicela ukuthi manini bafowethu njengamanje bafowethu sonkeni asihlanganeni kahle la besiyiphethe kahle singone lutho ngaphe kwalokho akufuneki iphoyisa elifika seliningi kodwa bafowethu bakhona bafowethu abahamba namaphoyisa abawilling ukuthi kwenzeke into ejustice. Ngiyacela ukuthi bahloniphe. Ngiyacela ukuthi bahloniphe. Inkinga mana thula bafowethu. Ngicela silawuleke. Ngoba oqala nje we appreciate ukuthi security companies has respected money bafowethu. We appreciate ukuthi security companies KZN look at economic marshal laphana basikwazile ukusihlonipha namaphoyisa afikile la ahloniphile bantu bomthetho ngamza kwethu asihlanye usizi lodwa manganikeza nje eyodwa lengane nikhulume nazo ungaphuma nawe esandleni sokuba ingane yomthetho uze usizi 17 years uholela 2500 1800 ngenyanga uthi uxoshwe ungabe indaba zakho nawe izinto lezo ezikhulu ezi-serious that are heart breaking ngakho ke nani bafowethu ngiyazi ukuthi you got limited options to protest against your rights but akufani nalesimo lesi manje ke when someone is a police officer came with an attitude to decide the law to be wrong.